abantu bakithi bazizwe ukuthi basezweni labo bamnandi bathola konke okudingekayo. Kusezandleni zenu ke. Kusezandleni zenu uma nisafuna ukuhlupheka. Manifuna ukuhlupheka ngeke nuvotele umkhondo nizohlupheka. Kodwa manifuna kuphela indlala nokuhlupheka umkhondo uyavotela. Umkhondo wesizwe lo. Akuyona lento engizifundisa zakithi zithi fake. Abantu abafundile bahlupha ngesinye isikhathi no bahle bona. Kodwa hey bahlupha ngesinye isikhathi. Senze into singabantu bala umuntu uthi hayi fake le. Anganokuthi yini fake by the way. Ngangitshela nje nami ukuthi fake yini konje fake. Yeah. Look at that. I'm saying I'm fake ukuthi. Bakwethu. Elamanqamu kulonyaka. Elamanqamu. Onotakezwanga. Ngiyamdabukela ngoba uyothi mayesehlupheka ngale sothi wena wamema ukuhlupheka ungavoteli MK. Inkululeko seyifikile yokugcina ngci. This is the last point lokuthi sikhululeke. Angaze ngiyibone into enje. Abantu abaminathi ngokugcwele ukuthe swi amakhosi abefundisi namakholwa siyaqala ukuhlangana kanje. Uma singahluleka namhlanje osho ngithi ayikhona. Kusho ukuthi uNkulunkulu wasifulathela impela. Mina ngifuna ukufulathela uNkulunkulu. Ngoba kuthiwa mayifulathele ebhekele kondoda basumlilo ngala ngemuva. Bethi imfolo gende. Angifuni ukubuya ngasemfolo kuphela. Siyezwana. Kade abantu babesikhohlisa. Ake sizenzele izinto namhlanje. Kunento siyagubhisizwe imali. Abantu bathengwa ngemali ngenxa yokuhlupheka. Uma siqeda ukuhlupheka kuzophela abantu abathengwa ngemali. Umbona umuntu ehloniphekile kanti umukele imali eceleni abese sidayisa. Ayiphele le. Siyezwana. Hey nibezwile abefundisi ukuthi bathini. Bashintshile nabo. Zishintshile izinto. Siyezwana. Ningangithembisa ukuthi nonke njengoba nizovota nivotela umkhondo. Abekho abantu abazomkhohlisa. Hey niyamjabulisa mabunje. Sesifikile kwi-last point yenkululeko yethu. And so ifikisela thina yitho esofika kuyoqatha thina. Ifuna ke sibe neqiniso bakwethu. Sethembeke. Senze lento okufanele basiyenze. Sizwana. We are dead. Ngiyabona indlela esiphume ngayo nje namhlanje. Ibonakalisa ukubumbana kumbono wethu. Khuzani ke laba bantu abazibiza abaholi. Abathi uma size kanje basipha amagama. Kuthi benziwa yini bona bacabange ngokuhlukileyo kuthina na?
thina siyahlupheka. Asidli ibilibili thina, ibilibo. Siyahlupheka. Sesibizwa ngamasela, sibizwa ngababulali ngenxa yokuhlupheka. Abantu sebebulala abanye abantu. Akubulala umuntu akukhuthuza thola bakho ngishutika ukubulalela ubaba. Ngoba unalutho nawe. Sizozilungisa lezi zinto. Solungisa yonke into. Sizolungisa nesimo sokuthi la ekhaya kube khona abantu abangenaphepha nje lisho ukuthi ubani wena. Ngoba ngisho sebulela umuntu awazi ukuthi ubulewe ubani lo. Asizuxosha umuntu kodwa sifuna umuntu ola akwazi ukuyidentifieka. Sokulungisa konke lokho. Umhlaba uzobuya silime sidle ukuze singahlupheki. Uyabona ke iParliamente ngoba ilona lisiphetheyo into ephendikezelweyo le ngoba abantu ababephatha amakhosi ngenkathi kwakhiwa umbutho wesizwe amakhosi esendlini ephezulu amapolitician asendlini engezansi ireport emakhosini iParliamente lireport senakela report nje kunena yesikweletu angithi kuthiwa kubusa umthetho wentando yeningi angithi into kufanele sibuse uma sesiwineleke soyishintsha izinto soshintsha nemithetho ibe imithetho ezovikela abantu ezokwenza abantu bangajahwa izigebengu. Siyezwana. Ngiyajabula ukuthi namhlanje sila sonke nisizwela amakhosi ekhuluma aniwezwa ngendaba. Nibezwile abefundisi bekhuluma nibezwa ngendaba. Sifuna inkululeko ephelele manje. Ningalokothike abantu banikhohlisa. Nibadala nibangaka. Ingane ikhohliswayo. Hayi umuntu omdala. Siyezwana. Sonke zovotela. Shosho. IMK yethu. Yamnandi le ndaba. Yamnandi le ndaba. Baphi laba babhalayo. Bona babhalayo laba kuthiwa beyindaba. Nizwile ukuthi kuthiwani? Nina nizovotela nina nibhalayo. Wema journalist. Nizovotela nini? Awubathula wemadoda bakhuluma. Nizovotelani? Oh, siyazwana sonke. MK. Ngiyabonga bakwethu. Ngibonga kakhulu amakhosi akanye nathi namhlanje. Ngoba bonisa ahamba nabantu bawo. Abafuna ukusala kuthina ngoba sikhuluma into eyodwa manje. Sifuna kuba isithunzi somuntu omnyama. Sifuna ukubonga abefundisi abakanye nathi namhlanje. Sifuna abathandaza abefundisi. Ngoba ibona bakwazi ukukhuluma noNkulunkulu. Kuthi uNkulunkulu akasinika amandla siwine the 2/3 majority. Ngoba kahlula lutho uNkulunkulu nabefundisi abahlula lutho. Ukuze silungise izwe lo babamkhulu. Siyezwana. Siyavuma. Khona bangavumi kodwa. Khona bangavumi bafekile.
bayavuma nosebeyavuma ke manje ngiyabonga bakwethu ngijabula kakhulu ngicabanga ukuthi iSouth Africa uma kuphelela unyaka esiya kuwo iyobe ngenye indlela nothi ngale kade imngayo siyezwana umshini wami umshini wami webaba Auletu umshini wami awulethu umshini wami umshini wami webaba Auletu umshini wami awulethu umshini wami umshini wami webaba Auletu umshini wami umshini wami umshini wami webaba Auletu umshini wami umshini wami umshini wami webaba awulethu umshini wami webaba hayi wena uyangibambezela umshini wami webaba hayi wena musu bambezela umshini wami webaba umshini wami webaba manja awethu amandla kuthina viva MK viva